Emagumbini amanomhlaba ngiyakhulekela. Ngibika bonke abantu abaswele nabahluphekile nabafuna umsebenzi nabafuna inhlanhla. Ngithi kulona loyo okhona ongibukele njengamanje. Uma kwenzeka ukukhuluma nedlozi lakhe, nezithunywa zakhe nabakubo nosekhaya wakhe bamvile inhlanhla. Yonke into ayifisile ikhaye. Umsebenzi, isikhundla emsebenzini, imali, umshado, umendo, uba lebuzi wakhe, amathenda, business, makukhanye. Ngithi abantu abadala bakhayise, idlozi malikhayise. Malezi umehluko omkhulu. Lapho kahamba kahle khona bokhokho omkhulu nalaba ngasekho emhlabeni, ngithi ayibe mayoyo. Wonke okubukele njengamanje bakuvuleka into zakhe zikhanye zibe zinhle kakhulu. Ngiyamcelisa kwabakubo abangasekho emhlabeni, abaphilako nalaba ngasekho, ukuthi bayibe yihle impilo. Isikhathi siyahamba, uyakhula futhi lokho into zakhe zime ndawonye. Wonke ongibukele njengamanje, ngaba kumsebenzi, ngaba yini, ngaba umendo, ngaba yini, lokugula okukhona emzimbeni wakhe bakustophe bese kuyema. Ngamandla amakhulu ngicela kwaba ngasekho emhlabeni ukuba basiphilise einkingeni esibhekane nazo, bavule okuhle. Lapho singenzi khona kahle ayiye mayoyo, siyaxolisa kakhulu. Umbukele ekhaya njengamanje zineyinkinga abhekene nazo. Omnyaka izibongo sakubo, omnyaka kulungile lutho, uyaphahla, ushisa impepho, khayisa amakhandlela, thenga utshwala, uyaphisa, hlaba imbuzi, lokhu nje kumnyama. Ebhala namuhla unamuhla make abukele na video, akatibone aphumele empilweni, ativele akhulekile ngoba seke mkhulumele mina njengomthandazi lamini. uNkulunkulu uyaphila egameni lika Jesu Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ongcwele. Yenza umusa Nkosi yamakhosi phezu kwempilo zethu, Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu onamandla sezulwini. Jehova mkhulu esabeka. Uyakwazi Nkosi uhlupheka kwethu, Nkosi yamakhosi. Inkinga esibhekene zazi, Nkosi yamakhosi. Njengamanje mongcwele, khulekela kuwe Jehova labadla mkhulu esabeka ukuba Nkosi bakube kuhle zonke indawo. Sifisa okuningi okwahlukahlukene okwaziwa yithida futhi okaphakathi kithi enhlizweni zethu, Nkosi yamakhosi. Njengamanje mongcwele yenza umusa uNkulunkulu phakathi kunamandla. Lo nyaka usukile, Nkosi yamakhosi, akukho kushintshile, shishintshe nje inombolo kuphela. Wena Nkosi uyazi ngathi moya ongcwele, uyakwazi ukufunayo nesikudingayo. Siyacela kuwe Nkosi ukuba kube kuhle. Labalele bathulile basekho emhlabeni basibheke sikhayisele, sibhebhela bakahle kodwa balele. Siyabakhumbula Nkosi yamakhosi, sibakhumbula kukuhle noma kukubi. Njengamanje Nkosi yamakhosi, ngithi kuwe Nkosi namandla, yenza umusa mongcwele, yenza umusa moya kaNkulunkulu. Wena Nkosi awubona, wena Nkosi ungumoya. Wonke umuntu ophila emhlabeni unawo amandla ukukhuluma nawe, Nkosi yamakhosi. Njengamanje mongcwele, ngimukela konke okuhle empilweni yami, Nkosi yamakhosi. Nasempilweni embukele njengamanje, konke okuhle kuyenzeka njengamanje egameni lika Jesu. uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu onamandla sezulwini, akube kuhle Nkosi yamakhosi. Abe kuhle Nkosi enamandla. Ngiloze ekuluka, ngiloze intaba, ngiloze emanzini. Ithunywa zonke, nedalwa zonke aze kube kuhle. Bese kuyathamba kube lula. Noma bekhona abathakathi kodwa bakaphumeleli. Nkosi yamakhosi, iyakuthemba Jehova labadla uze phakathi. Amen. Imbukelo khona ekhaya umbukele njengamanje, yethemba bese uyakholelwa. Ngabusakhala kakhulu. Cela uthembe uNkulunkulu, uthembe nabakini. Uyaka lo uyaka wakho. Uzowakha umuzi wena, uzoba nekhaya wena, uzoshadwa wena, uzoganwa wena, uzogana futhi. Uzoba nabantwana, uzoba nemuzi wakho, uthola isikhundla emsebenzini, uzophumelela empilweni. Odlwe isikhwele kuyabuya. Doors are open, iminyango ivulekile. Doors are open, iminyango ivulekile kusukela manje ngegama lika Jesu. Okudingayo isephubalaka repetitive umthazi lamini. Isilungisa into zakho zikhanye ube nenhlanhla.